Politiki kanti izweni libusa kanjani? Yini ofikayo edelelo Somqondo? Madoda epolitiki kanti izweni liphethe kanjani? Yini ofikayo edelela abamkantshubomvu? Madoda epolitiki, epolitiki, madoda epolitiki kanti izweni libusa kanjani? Ramaphosa ubuza uZuma ukuthi izwe libuswa kanjani? Awubuza uZuma, Ramaphosa ubuza uMsholozi ukuthi izwe libuswa kanjani? Awubuza uZuma, awubuza uZuma, awubuza uZuma, ubuza uZuma. UZuma wabuza uMbeki ukuthi izwe libuswa kanjani? UMbeki wabuza uMandela ukuthi izwe libuswa kanjani? UMandela wayibona kubelungu ukuthi izwe libuswa kanjani? Awubuza uZuma, awubuza uZuma, awubuza uZuma, awubuza uZuma. Nangangabuza abahlali ukuthi izwe libuswa kanjani? UMugabe namehlula ukuba izwe libuswa kanjani? Awubuza abahlali, awubuza izakhamizi, awubuza abahlali izwe libuswa kanjani? Masisibuza uKhama ukuthi izwe libuswa kanjani? UKhama wabuza uMohai ukuthi izwe libuswa kanjani? Awubuza uZuma, awubuza uZuma, awubuza uZuma. Ngafika kusho mina inxele likaselusithunjwa senjamanikela esagila kwenina bezizaza zamqokolo uqanda mfana wadla umntana nomonyoka simamgodi singawulalika idolobha mkhuze ukuphumula abantwana akhonkothi nje bomzaphephuka inketshana kodadewenu banenhlanhla manje ngoba sebeyagulukela. Kusho wena uyolala ulibonile ihlazi eshinga umuntu eshingela amashinga awukwela kithi madoda umphakeli wezinja zidle suthe maqede zifuna ukumluma ngisho nale cishe yangiluma awukwela kithi madoda uxama uhlezi eqhubeni likaxima uxoxa uxubha kaxola nxanxathi inqazahlanga soxaxaxa exoxe uxumba khona kwela kithi komalini awusuka madoda ngayihlaba ngumfokaselo mina ezalwa uPaulos. Uthi angibizi iy'nsizwa ezimbalwa ubongani umfokahlomuka sikhetha abahle uGibson umfokachuma mnewethu bese kusiba umshana kanomubani. Bathi umshana kanomubani. Bajabule enhliziyweni ezenza ocikekayo ekuseni. Ngithi bafowethu, ngiphakamisa izandla ngakho konke ningigqugquzela ngakho. Bese kusithi amaqathanzipho ezenxele nonke bafowethu niyazazi umuntu ngamunye ngamunye. Awusuka madoda, ngiyabonga insizwa zakithi ney'ntokazi. Ngaphandle kwena ngilutho. Ngumzingeli nenja sakhila nomjikijeli, umgibeli nemoto, aha, umculo nomshayi wesiginci. Thumele iy'nsizwa ey'mbili kulokhu. Thumele usibane edeskini, ngathi hlala mfana kakhulu, ngicela ungithintele ideski lonke lelo. Wase yaxhaphaza, uzwa nje, awuzwa, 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 awusondele uzwe la, aha. Bese kuthi esigingcini kule ngoma ekhalayo, uzwa nje ukuthi inteneni. Ujonge elihle umfokaZulu umacupha isoka njengeqhude esikhuphukazini malifuna something. Awathi sikhala ngisho e-toilet le kwaNongoma. Bese kusithi kuzo zonke futhi iy'nsimbi, uzwa nje u-bass guitar nayo inkeneneza kangaka kwezinye iy'ngoma. Ngithumela uSiya umfoka Fawude Mgibe, uma ngenza isilima ngize ngibone khehla, gxoba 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 gxoba. Ngimthatha le nquthu esandleni, aphela amangisi kuleya ndawo. Isithuthi esikhulumayo ngiphuma le kwelakithi kusiyabalandela village komalini phesheya kwesifudlana uBhandeni. Ungaphakathi, awusuka madoda kwelakithi, awusuka madoda, yimi ngedwa. Bane mfokaDuwe, cela ungibhalele mfowethu, isikhathi esincane ongiphe sona kodwa kulungile mfowethu, ngaqeketha njengomfazi waliwe indoda. Sibongiseni mfokaNcube, ubhasofa phepha phathani mfokaphephe, sambeni bafana bami. He, kuzokuthiwa omunye uthengisa ama-TV alande balo. Uyabona-ke le TV mfowethu, awusuka kodwa indaba ayikhona. Omunye wabonakala esehle enganeni, kanti uyehla kanti uyakhuphuka, bathi imayini uyazimbela. Balakajobe basofa kehle, izokuthi hayi imali yadliwa, imali yadliwa. Wena umama omncane usanda wenzani? Siyazazi indaba zenu, siyalishalazela nje bafana bakithi. Omunye nomunye kacosheza ngethisha omkhulu, ngeke ngikhohlwe khehla. Ngazokuthiwa uyacula, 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 ngazokuthi ngathi thula mfana, hayi kahle mfana. Sengingigqobile-ke bafana bami, ngicela ukuthi umyalezo ngungidluvise laphayana e-number 4, bese ngiza la stop 12 la ngizinze khona. Ngizobuye ngidlule lapha eVerda Park phela amabhunu bathi what's going on. Ngigxivize lapho loyo mlayezo bese nginiposela abafana bami ngoba ngiyazi niyayithanda iy'ndaba kodwa nazi lutho.